Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebekalelwe ngamasongo kaSigonyela abasolwa ababili ngecala lokubulala uThisha wesimame phambi kwabafundi ephikiswayo primary school eNtuzuma enyakatho yesifundazwe saKwaZulu Natal. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Igama lami sibonga konke wakantwana nemothanda ngangibeza intatheli ka YouTube. Baqine bekhalelwe ngamasongo kaSigonyela abasolwa ababili ababulala uThisha wesifazane esikoleni phambi kwabafundi ephikiswayo primary school eNtuzuma. Kubikwa ukuthi labasolwa bafika ekseni ngomhla ka-29 July kulonyaka esikoleni ephikiswayo primary school babe sebebulala uThisha phambi kwabafundi. Upenyo lamaphoyisa luveze ukuthi lo wesifazane wasoqonga ngesikhulu ihluku ungufakazi kwelinye lamacala kwesiboshwa sase-Westville. Kulindele ukuthi bavele enkantolo eMantshi yaseNtuzuma kusasa ngomsombuluko. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa sokugcina bebophe lemgila mkhubu. Babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana. Uthi abantu uthe umuntu ngamunye akathola udilika ejele khona kuzothumela umyalezo kwabanye abenza lo mkhuba ongemuhle. Ufanosphakathi uthe impela bekufanele kujutshwe iNIU ngoba izigebengu zeyithatha kancane into yokudubula abantu. Siziwe uthe yazi ihluka abasenza kwakumele banikwe iNIU idile nabo. Uketho Mogwena uthe KwaZulu Natal alufakwa libuya nodaka. Siyabonga ke kungcono kube naye bathe Dan Captain sikhuluma nje ngoba sikhathele imgila mkhuba ezenza okuba. Usimiso Fortune uthe mina ngithi umthetho awudlala indima yawo sikhathele wabe sethi danko. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.